Hayi namhlanje ke sivuke ngomunye uJuly 6. uDaphne uManamela ukhomishana waseMpumalanga osamisiwe. Uneminyaka ewu31 esembuthweni wamaphoyisa. Namhlanje usevuka nje wathi naye ufuna isithangami sabe indaba ayixoxe indaba zakhe ezimhluphayo. Umisiwe ke ucommissioner lo usenesikhathi eside emisiwe. Ezinye zezinto amiselwe zona ukungathembeki nanokuqasha ngokwenzelela, aphinde futhi asebenzise amandla akhe ngokungafanele, aphinde asebenzise nezinhlaka zikahulumeni budedengu. Uvelile-ke namhlanje esihlanganweni sezindaba wadedela amabhomu okuqala. Ukhulume ngoBhekicele. uBhekicele ubekhona njengongqongqoshe wamaphoyisa esikhathini sakhe. Uyasho ukuthi bekusebenzeka kanzima noBhekicele ngoba uBhekicele ubeyifaka ikhanda lakhe kuzo zonke izinto ebezenzeka, ebeyingadingi yena, ebeyidinga amaphoyisa. Siyamazi kuBheki besimbona nathi ku television, sixake ukuthi hawu uBhekicele uyipolitician noma uyiphoyisa. Kangangokuthi ubengasayiqondi naye noma uwumkhulumeli wamaphoyisa yena. Ukushilo-ke naye uManamela lo ukuthi hayi ubengenentshi ey'ndabeni lezi, isikakhulukazi lezi ezibucayi ey'thinta ukufa kwabantu. Leya province-ke inezinga eliphezulu labantu abadubulayo, kosomabhizinisi, osomatekisi, osomapolitiki, abantu bamathenda. Unezinga eliphezulu nje lalezo zinto ey'qondene naloko. Ubengenile-ke phakathi lapho nokuhlukana kakhulu kwezepolitiki, loko kwama-faction. Ubengena kakhulu ezi-direct azaqondisa nanokuthi ubani kufanele aboshwe. Kangangokuthi omunye ungqongqoshe wakaCokta uyena uBhekicele owayalela ukuthi aboshwe, owaboshwa ngonyaka ngomhla ka-8 ku-2024. Akaqedanga-ke lapho, udlulele kukhomishana wezwe lonke uGeneral uFani Masemola. Hhayi-ke kuyena-ke ushilo wathi hayi umenzela into exakayo ngoba u-approve noma uvumele ukuthi lo ambambele esikhundleni ucommissioner lo njobe samisiwe yena aqhubeke ahlale ehhotela elibizayo, yena kanye nestaff sakhe izinyanga engaphezulu ka19. Leyo mali ibikhokhwa istate. Akaqedanga futhi lapho uFani Masemola uthi kunamacala abethathwa lapha kwiprovince ayiswe kunational ukuthi awabhekwe national. Mayifika lapha kunational angenzeki lutho, ungangokuthi kunamacala asuka ko-2009 ahamba kuze kube manje akwaziwa imiphumela yayo. Kodwa-ke ibhomu enzima uthe yena uFani Masemola kanye noMajor General Mukamu bamukela imali ethize eyisamba sika5 million kwiboss ye-team enkulu eSouth Africa iKaizer Chiefs, uBobby Motaung. Awu impofana madoda nazo ziyangena la. Kwakuyimali leyo yokuthi enze isiqiniseko sokuthi ngoba isiqiniseko sokuthi yena uDaphne Manamela lo akabuyeli emsebenzini. Ngokusho kwakhe uDaphne uthi wayenophenyo olunzima elaliqondiswa kuyena uBobby Motaung. Usho ukuthi le mali bayihlukaniselana uMakangu lo kanye no commissioner wezwe lonke uFani Masemola. Kuningi kakushilo, ubele kwededelile nje amabhomu ngamabhomu. Uyafaka noNkabinde khona lapho ukuthi wazama ukuthi asondele kungqongqoshe wangaleso sikhathi umnumzane uSenzo Mchunu efuna ukumxoxela zonke lezi ndaba. Kodwa-ke akazange amthathe serious ukuyena chief of staff wakhe uNkabinde. uNkabinde-ke wamdlulisela phambili kumuntu oluleka ungqongqoshe wangaleso sikhathi. Sazi ukuthi uba lo ngoba ungqongqoshe asazi noma ululekwa uMary de Haas noma ululekwa uVusi Pikoli, akwazekile. Kodwa
le ndaba le yokuya esithangamini seyindaba akuqondakali noma enye indlela ababuya ngayo leli qembu lingali nalo liyaphusha noma untombazane lo uzihambela yedwa ufuna amaqiniso akhe naye. Lesithangamini seyindaba ke siqondana kakhulu nanokuthi ngolesibili uFani Masemola uyavela enkantolo abekwa kona lokhu kuthiwa ukwenzile ungalandele eminye yemithetho wasayina ithenda le efaka ikati elikhulu uVusikheti Madlala. Asazi mhlawumbe uyothi evuka ngolesibili ebese efakelwe namanye amacala ngaphezulu kwaleli alihambele. Kodwa ke asihlale nje phansi sibheke ukuthi ngempela uyaphike ke uDaphne uManamela nalolu daba lakhe. Siyabonga. Inhlokohlela la. Ulandele ipage leli. Siza nazo ziningi wena hlala phansi nje.